Ayo, kumnandi kube umuntu omdala man. Maheo. Dlamini. Wenze njani bhuti? Dlamini. Akukho lekubhalwe khona ukuthi akuhlalwa phezulu kwekhabethe and akukho lekubhalwe khona ukuthi i-microwave ayihlali kusofa. Maheo. Iskip asibhaliwe ukuthi sifakwa ngenhla kuphela. Kodwa awukazi usifake ngezansi njengebhloko. Dlamini, ngibukisise kahle. Hawu Maheo iskip asifunani ke Maheo uphu ngome khona uEmma awuyenzi yonke lemsangano. Semsebenzini. Yazi ukuthi Dlamini izolo bekumele abuye ezendlini, but usethi kumele uzobuya next week. Hayi, shuthi banjwe amabhizi kaDecember. Shothi impela. Ngiyazi Dlamini njalo mangumfonela akasafuni ukubamba amakhulu ami. Usethi asikhulume via text. Okay, shothi ku busy. Yeah, kubhizi. Lalela. Awuphuthume uyoshintsha ufake ibhlukwe man. Ungiphela sengilola nemali esitokfela. Mayo. Wathenge iploma khe kamnandi kangaka? Wathenge umlisa wamakhekhe mina. Hayi, amnandi ngenye indlela lawo. Wafana nengangawathesta before. Dlamini, uhlobo olusha leli lamakhekhe uwabiza nge-Wendy's cake. Ngicela ukuthi i-recipe kama wakhe. Khulumani nabajebhula abakhulu abafika ngokuzojebhula nashiya abantu bejebhukile. Khulumani nabo mgadagada. Hey, Nkosiyami. Igama ubhuti ubani? Kanti la emakhosini yini esingamsiza ngayo? Usize ngilidinga akuhlangene namakhosi. Kodwa igama uDon. Lotion man. No, hayi ngikubiza ngo-lotion man ngoba iDon iyi-lotion. Ncese bhuti, ngigobesa kumfonyo zisisu kanti nezinqa ngigqumekile phansi. Uthi ngizosizakala kodwa mangithi ngingena nje ngibingelelwa ngomsuzo. Zisuka nje. Hawu bhuti ngithe Ncese. Yini mhlawumbe ubhuti Don angajabulela ukusizakala ngayo? Awufuni mhlawumbe ukuqala etoilet bese uyabuya uhlale phansi sixoxe. No hayi. Right. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe kube yimini ohlala embedeni ngoba athi ngiqotheme kakhulu. Yabo? Ubhuti Don yini ebengamsizayo? Lo mhlaba esenakhe wona yonke lemjondolo le. Nudayise lo bani? Ubhontshisi. Yilo bhontshisi abathi ubhombom. Yazi kade ngangiyibuza ukuthi yindaba lo bhontshisi bethi ubhombom, but today I know. Awubuthi ngishayelani man? Ngishayela iNature. iNature phela lo ngishayela yona. Uthi ngithe Ncese nje ngithe sorry. Ngithema ngithi ye toilet wathini? Ngisacela ungiphumela la kwami manje ngathi unodlame. Dlamini, udlala isitokfela semali nabantu abahlala kude kunawe. Awusabi nje ukuthi bengakubalekela. Hawu. Ngeke babale. Ngiyakwazi la bakhe khona.
kanti nasemakube emakhaya ngiyakwazi kanti futhi nabangazi ukuthi ngubani. Hey, kufuze ukuthi kumnandi ukusatshwa ne? Kunobuhle nobubi bakho. Yini embi Dlamini ngokusatshwa? Uyabona nje wena Mahewu uyakwazi ukuthi uphuze udaka ube inhlabathi wambambela ngemizi. Mina ngikwazi ukwenza njalo ngoba fanele ngihlale ngigadile ukuthi akekho khona umuntu ozama ukungilimaza eyitheni lezi nginazo. Dlamini, kade siqedile ukuchama sisamileni lana. Mala Mahewu, uyazi ngizizwa nginevuma, ngizizwa nginejoy Mahewu. Yazi Dlamini ngizwa same thing. Yazi ngizizwa ngiyi-joyous celebration. Uyazi Mahewu ngathi ngingadansa. Hawu, asidanse mnganami. Mama Mahewu. Kwenzakalani? Ispeaker lesi sivuka. Ufuna ubhunqula ipika engceni sadansa sigangena ngathi asisile kanti kwenzakalani? Good questions Dlamini. But impendulo anginazo. Ngabe ngithi siyahlanya, but asikwazi ukuthi singahlanya sobabili umkanye. Mahewu. Lawa makhekhe engiwadle lapha kwakho. Abe njani? Abe brown umbala. Angibuzi umbala Mahewu, ngibuza ukuthi akuwona namakhekhe ensangu lawo. Hawu, pawuhlekani Dlamini? Wena uhlekani? Awu, shebabhemu. Hayi, ningathuki. Akuyona imani bag le ngiyiphethe la. Hayi Bucks, akekho ongasola leso sikhwama sakho sakawulu wethu ukuthi sikhwama seyimali. Hayi, kanti ngeke wazi Mahewu. Hayi, ngiyazi Bucks. Buka nje leso sikhwama sikhathele kanjani. Ngathi iphara eliqeda kushaya umphakathi. Yabona Bucks, leso sikhwama sakho akuyona imani bag, i-poverty bag. Mahewu. Bengizocela bhuti usondele uze la eduze kwami uzoyiphinda yonke leyo rubbish. Ewe Bucks. Sabisha umuntu ngimnaye. Yini awungisabi nibhuti weyamina? Hayi no, lutho Dlamini, ngiyaxolisa bhuti. Yazi kodwa Dlamini, uBucks ubengakushaya ngaseyimisele ngempela since ukule state sokusona. Ngeke. Mina uBucks ngeke anginqe noma ngithiwa silwa ngilele. Okay. Shaya la Dlamini. Dlamini, kwenze njani? Sithule. Umuntu sengaze akhohlwe ukwenza ivoice. Bala Dlamini, umuntu akaze akhohlwe ukwenza ivoice noma ivorce. Dlamini, yebasopha la ngimakuswela. Shala madoda. Hey Mahewu. Yazi phela kade ngilalela lo mjida wakho wama word of the day. Hayi namhlanje ngithinta impela. Awufuni ukuzwa iword of the day namhlanje? Maxwell, uDecember manje, uDecember ufuna imali, hayi ama-word of the day. Awu, Mahewu mfethu uwena nje wangifaka lo mjedi. Wenza la Maxwell. uDecember manje. Azona Dlamini,
true na. Sometimes yazi ngiyengifisa ngathi angikusabi. Hey, uDlamini lo. Nginiphathela into zesimanje manje yabo EasyBet. La khona uthi khona uma ufaka ideposit yokuqala bakugixa bez 150% waleyo deposit. Lapho khona uthi uma usign up bakunikeza R50 for free uma usebenzisa icode MDM50. La khona uthi khona mawudliwe bakubuyisela u15% wemali obubheje ngayo. Ukubheja okwabantu abana 18 kuyaphezulu. Kanti ukubheja lokhu kunengozi. Ngakho ke vula sinokonoko mawugembula. Edlamini. Watsiba gore isinokonoko akusiyo umqondo. Maxwell. Ngithi mina isinokonoko ingqondo wena uthini? Hayi, ya isinokonoko. Only description. Asinokonoko. Sanibona bhuti. Ngidinga usizo la. Oh, molo bhuti. Ungabe udinga usizo lana? Well, le ndawo esenakhe kuyona ibikade i-empty. Ubani ondayisela le ndawo noma nifike nakha? Oh. Hayi bhuti. Kusesitolo lana akusikhona information desk yakule ndawo. Oh. Ubhuti uthi kumele ngithenge kuqala. Impela. Uyabona nasespa abavuma ukwenzela ucashback ongathenganga. So nami angikwazi ukuthi ngivele ngivule isifuba nje ngidedele indaba zala endaweni kungakathengwa. Yazi ucash anginawo. Hawu bhuti, kusebhakizini la. Swipe. Ngicela ngipha ama-flyers. Ngeke bhuti ngeke uswipe ama-flyers kuphela. Ukuswipe la ebhakizini kuqala ku R50 kuya phezulu. Mhlambe wena swipe isinkwa nobhi abathathu. Ngicela ngipha ama-drink abe mabili. Enjani eshisayo noma ebandayo? Why ngizothenga idrink eshisayo bhuti? Eshisayo u25 ebandayo u26.50. Ngicela ngiphe ebandayo neshisayo. Good idea sir. Iphini elula kanje? Angizwanga bhuti ukuthi kunjani? No, bengisho iphini yakho ilula. Awuyisho ngiyezwa. Oh hayi, ithi 55660. Ithini iphini yami? Letha. Ithini iphini? It's 556060. Zasizaba u6 manje. Ithini iphini yami? It's 5. Angisayikhumbule bhuti. Ubona udayisela indawo? Ubaba ungwenya sithenge ngwenyeni. Uhlala laphi lo muntu? Umuzi wesi5 uma uqhubeka nje ushona le. Letha ama-drink ami futhi. Letha ama-drink ami. Usek, letha la nalo mshini wakho. Letha la. Mahewu. Ngabe mina nawe sabangani noma ngabe kuthiwa awungisabi? Ngabe siyibona bangani.
And Dlamini, mina hayi ngoba ngokusaba ukuthi udlama ngilithandi. Dlamini, mawubuka nje uEmma akekho muhle kakhulu for mina. Muhle kakhulu for wena. Kodwa ke nawe umuntu. Hawu, Dlamini, yazi ngithi uzothi nami ngimuhle. Indaba ubuzelana. Kade ngibuka izithombe zabo zasemsebenzini ziphathi yabo yokuvala konyaka. Umbuke Dlamini, uyambona nje nawe umbuka ukuthi ngazi uthi unendoda enemoto. Wait, wathi ufunayo Dlamini? Hey Mahewu, phuma kuleyo mcabango. Phuma. Too late Dlamini, sengiphakathi. Yazi ukuthi bekumele abuye izolo, wathi kumina usezobuya next week. Wathi fule endoda enemoto and akasangiposta ngisho ngiposta kuma sisters. Ngithe phuma kuleyo mcabango Mahewu. Well, yeah Dlamini, ngabe nguyena umngane wakho noma ngabe kuthiwa nguSabi. Why ungibuza lokho? Ukuthi Mahewu ngibone ngazi ukuthi la endaweni abantu bangihlonipha ngoba ngiyabashaya. So ingakho bengicanga mhlambe nawe umngane nami ngoba uyangisaba. Yeah, impela kunjalo Dlamini. Even noma khuzwayo unayo cause of lokho. You think wamthola ngobuhle? Wenzani Mahewu? Uyaphe ngoba ngithe nawe wena ukho muhle. Yeah. But still, awukho muhle. Hayi nawe ukho muhle. Baba, uphumaphi? Kunini ngikufonela kodwa lutho awutholakali. Hey, mama. Yona ngicela ukukutshela iqiniso. Bengikidneshiwe. Dlamini kodwa yini? Okay. Mina mama noMahewu sidle lamakhekhe lawa aba nensangu phakathi ngephutha. Hey, yabona imini yonke. Besihamba sale etshani. Imali yestokfela yona uyilandile? Imali yami webhuti. Yestokfela. All right. Ngoyilanda kusasa. Hayi, ngoyilanda kusasa mali. Indaba ufake isicathulo sikaMahewu ngala. SinoMahewu besawubhuti begazi. Yabona mohlanganisa amagama ethu kuphuma idlewini. Hayi. Simadlewu. Baba. Baba. Hamba ulanda isicathulo sakho kuMahewu. Okay, nginika isibhamu sami. Isibhamsani? Hey mama, yabona mina endaweni nenqwaba ezithi. Masani bangibone ukuthi ngidaweni zangu, bangangimazi. Isibhamu sami. Madlewu. Lachitheke wendaweni kwakhala bo. Yawe futhi. Utwana, uyazi ukuthi umhlaba wababa lona ke kona. Hayi bo bhuti, mina yami le site lena and angene bakwakho.
Wait. Uneminyaka emingaki iqala mhlawumbe uyiyona nje ingane yami phela I was wild in the 90s. Wena siyaphi ukwenza intayisela umhlaba wababa man. Oh, okay. Manje ke ulingenaphi lapho? Lalela. Ngizobuya nogandaganda mina ngizopiliza yonke lento eniyakhala. Hawu, chips wena masipala man. Ubiza ba ngomasipala? Ubiza ba ngomasipala? Miyakele bhuti. Kuzokwenzakalani mengamiyeki wena mabefu? Esami isibhamu ngisiphethe ngesandla. Uyothi ukhipha lesakho wapopcorn abegcwele istrati mfana. Uyazi ngithi ukuthi le ngeke iphele kanje. Hayi, kanti Dlamini mongamdubula manje ingaphela kanje. Angisho ukuthi you must do what, but Fuseka. Hamba la mhlathi wakho. mina Dlamini Dlamini ubusho mina ukuthi ngihambe noma ubusho kuyena. Hawu mayo. Sengingasholani manje ukuthi ahambe wena. Hawu Dlamini, phela ububheke kumina ngenkathi uthi hamba mhlathi wakho. Hey mayo. Angiboni kahle wayesebehlweni. Amehla amayalinda le. Iyastroga bakhekhela mfana. Kwenzakalani la madoda? Hawu Dlamini usukhohliwe. Engikhohliwe, ngikhohlwa yini? Waza ngala Dlamini. Dlamini, yakhumbula izolo silele otshaneni siqoqe sathini. Dlamini, yazi mina into engingayithandi ngami, I feel like impilo yami imndawonye and Emma is too good for mina. And I feel like angangishiya noma inini. Manje ikuphi ongawazi ukushintsha kulekho? Ngicabanga ukuthi kumele ngiqale ngithathe impilo serious kancane. Ubuka nje Dlamini, manginawo ngisho i-driver's license lena. Awu musukhala phela. Hawu. Musukhala. Sukhala. Dlamini, Emma, ubalulekile empilweni yami kakhulu. And I think ukuba akekho ngabe ngisiyabhiyaba. Hayike. Usho kumele ushintshe umshova wakhe. Komele impilo uyithathe serious. Wazi ukuthi mahe ufunani empilweni. Uzazi ukuthi uyapi mfowethu empilweni. Eminyakeni ewu5 uzobuke iphi nempilo. Ngiyafisa Dlamini, but angilazi ushintshe ukuthi lingeza kanjani. Awulula. Yabona. Ilula lento mayo. Yabona wento fanele uyenze. Ukubuka umuntu ophila lempilo le ofuna ukuyiphila. Bese uyamcheck ukuthi yini ayenzayo. Ufunde kuyena. Uzobona. Kuqiqi uzobusuyiphila lo mpilo. Mana Dlamini, wena yini ongayithandi ngawe? Hey, lento yokuthi ngazi ukuthi nginezitho eziningi. Angikwazi ukuphila kahle impilo yami ngibe free. Fanele ngizale ngilongqalaza ukuthi akekho umuntu ofuna ukungishaya, ofuna ukuyiphindiselela. Manje singakusolva kanjani lokho? Kulungisa izinto nabantu engaba wronga. Mina ngithe ngizozwana nabo bonke abantu engingazwani nabo. Usho njalo impela. No Bucks night ngizwana naye. Ikakhulukazi uBucks uthe ngibabize size kwena namhlanje kuseni. Okay.
Madoda. Ngike nganenza kabi phambilini. Ngakho ke namhlanje ngikhethe ukuthi nginibize ngizoxolisa. Usuphela nje unyaka khona sizoqala ozayo siqale ekhasini elisha kungekho ungazwani phakathi kwami nami. Okusho ukuthi sizozi-introduce kabusha ezifasazana sakho umngane obusha. Oh hayi. Mina ngubaxebule Jeffrey Mhlongo. Ha? Igama lakho uBJ Mhlongo. Impela ama-initials ami lawo uBJ. Hayi, mina nguwena ngabe ngiyibiza ngoJB Mhlongo. Kodwa ke next. Oh mina nguma kuswele inkinga ziyanda kodwa ngenzeni Dludla. Awu. Zazikhona insizwa kaDoda. Qhubeka bayo. Hayi, mina ke ngusibonelelo sabaphansi Dladla. Hayi mina nguNkanza ababili Junior Dlamini. Ameni uJunior umdala kangaka. Nake niyabona ukuthi indaba nginishane. Ngiyadlala madoda. Sejoyazo siyayihlula ingqondo. Ngiyadlala. Oh kanti Dlamini ubuthe uzosiza mayelana nalolu daba lalomlise kuthiwa uDona. Lo ufuna ukusiphuca ama-site wethu esawathenga kuNgwenya. Hawu. Ngisho njalo. Usho njalo impela Dlamini. Azange ngiyala lamakhekhe ensango engimanje so. Hawu, Dlamini. Usudakwa insango? Max. Ngiyasaka. Kodwa kunzima ungakushayi futhi. Kunzima manje. Hello. Yeah, Godman. Ubani lo engikhuluma naye? Ulibangeni ngasho. Awulanda uDrake nje.